awukuthembise kubalandeli bethu ukuthi nje namhlanje uzohamba uculile noma uhlabile uthuba? Hayi, ngiyathembisa ukuthi ngizohamba ngisinile yize noma kunzima, kodwa ngizohamba ngikwenzile kodwa. Uzizwa unjani ngokuthi nawe ukwazile ukuphumelela wahlangana nezinye intombi zakwezinye izigodi? Ngizizwa ngijabulile ngoba kumnandi ukuhlangana nozakwethu siqhudelane ngengoma, kube mnandi kubele. Bengingathanda ukuthi usisangazisa ukuthi yini le emenza ukuthi akukhuthalele ukuzigcina kwakhe, akukhuthalele futhi nokuhamba lezi indlela. Ukuzigcina kumnandi ngoba uhamba indawo eziningi ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi uyaphuma emakhempini mhlawumbe sendaweni ethize ukuze uzokwazi ngisho nokuthola indawo nokwazi usiko lesizulu. Masambile kuyaye onomehlo basiyale ngokuziphatha nangokuthi isiZulu kuqala kwakwenziwa kanjani uma usayintombi. Bengingathanda ukwazi igama lentokazi engithe ngahlangana namhlanje nayo. Igama lami ngu-Andiswa wakamncwabe, ngiphuma esigodini sakaPhini ngaphansi kwenduna uMthembu.